Umphumela ohlaba umxhwele. Namuhla nginilethela indlela ezovuselela indlela yendabuko yama-Arabhu yokusika izimpande ezindaweni lapho, ngokombono, bekungeke kwenzeke khona. Ngaphambilini, babesebenzisa izimbiza zobumba ezigcwele isihlabathi sasehlane kanye nezimbobo ezincane ezazibavumela ukuthi basakaze imifino nezitshalo ezinephunga elimnandi ezimweni ezimbi kakhulu. Namuhla ngikukhombisa uhlobo lwesimanje, olulula nolwenziwe ekhaya lwalolo hlelo olufanayo ukuze ukwazi ukuzenzela isinyathelo ngesinyathelo. Ngakho-ke lalelisisa futhi ubhale phansi konke ngoba sesiqala manje. Kule ndlela sizodinga izinto ezimbalwa kakhulu, zonke kulula ukuzithola. Okokuqala, ibhodlela elikhanyayo elingamalitha ayisishiyagalombili. Sizosebenzisa nesihlabathi, kungcono isihlabathi somfula, kodwa isihlabathi sasebhishi, isihlabathi sokwakha, noma ngisho nesihlabathi sokuhlunga amanzi sizosebenza. Uma nje siyigeza kahle singayisebenzisa, siyihlanze izikhathi eziningana kuze kube yilapho amanzi ephuma ehlanzekile ngangokunokwenzeka. Sizodinga futhi i-hydrogen peroxide ngamavolume amathathu noma ayishumi. Futhi umsiki noma ummese obukhali wokusika ebhodleleni kanye nokusika. Kulokhu sizosebenza ngezihlahla zikalamula, zomnqumo nezerosemary futhi sizosika eziyisishiyagalolunye zazo ngasinye. Kodwa khumbula, le ndlela isebenza cishe kunoma yisiphi isitshalo ofuna ukusitshala noma ukusihlanganisa. Ake silungiselele izingcezu zethu. Sikhethe izingcezu ezingama-27, eziyisishiyagalolunye ezivela ezihlahleni zikalamula, eziyisishiyagalolunye ezivela ezihlahleni zomnqumo kanye neziyisishiyagalolunye ezivela erosemary. Ukusikwa ngakunye kufanele kube sesigabeni esiphakathi, kungabi mnene kakhulu noma kube lukhuni kakhulu. Sihlanza kahle phansi kwengxenye ngayinye, Sisusa amaqabunga noma amagatsha amancane ukuze indawo ezogqitshwa icace ngokuphelele. Manje sifaka i-aloe vera pulp yemvelo kuleyo ngxenye engezansi. I-aloe inikeza amahomone emvelo okumila izimpande, umswakama, isivikelo sokulwa namagciwane futhi isiza kakhulu ukuthi iqale ngamandla. Bese simboza leyo ndawo ngempuphu yesinamoni. Isinamoni iyi-ejenti yemvelo yokulwa namagciwane kanye ne-antifungal evimbela ukuthuthukiswa kwesikhunta futhi ivikele ukusika emavikini ayo okuqala. Futhi khumbula ukulandela zonke izinyathelo njengoba ngizichaza, ngoba uma weqa noma yiziphi, kungenzeka kakhulu ukuthi ngeke zisebenze ngendlela efanayo. Bukela ividiyo ephelele ukuze ukwazi ukuyikopisha njengoba nami ngenza. Manje sizolungisa amanzi okunisela azomanzisa sonke isihlabathi esisePropagata. Ngelitha elilodwa lamanzi sisebenzisa i-hydrogen peroxide ngale ndlela elandelayo. Uma i-hydrogen peroxide yakho ingumthamo wamaphesenti 3 noma 10, sisebenzisa ithispuni eligcwele. Uma kuyivolumu engama-20 noma cishe amaphesenti 6, sisebenzisa uhhafu wethispuni. Futhi uma kungumthamo ongama-40 noma ngaphezulu, sisebenzisa ingxenye yesithathu yesipuni, cishe amaconsi ambalwa nje. Le ngxube imanzisa isihlabathi, ibulale amagciwane, ifake umoya-mpilo, ivimbele nesikhunta ukuze izingcezu zingaboli. Sabeka ibhodlela laqonda phezulu saligcwalisa ngesihlabathi cishe u-8. Leso sikhala esikhululekile esingamaphesenti angama-20 phezulu sibalulekile ngoba yilapho esizofaka khona amanzi okunisela. Uma sesigcwalise ibhodlela kuze kufike ezingeni elifanele, sifaka lonke ilitha noma ilitha nengxenye lamanzi esisanda kuwahlanganisa, siwathululela ngqo phezulu ngaphandle kwekhava. Bese siyashiya ibhodlela livulekile silinde ngokubekezela kuze kube wonke lawo manzi ehlunga esihlabathini. Isihlabathi sizomunca amanzi kancane kancane, bese umswakama usakazeka ngokulinganayo kusukela phezulu kuye phansi. Kuphela uma sibona ukuthi amanzi asehlungiwe ngokuphelele nokuthi sonke isihlabathi simanzi futhi sisesimweni esihle, khona ke yebo, ngaleso sikhathi siyaqhubeka nokwenza imigodi eseceleni. Lokhu kubaluleke kakhulu. Okokuqala imanziswa, bese ihlatshwa. Uma sibhoboza imigodi kusenesikhathi, sizolahlekelwa amanzi futhi isihlabathi ngeke simanzi kahle. Manje, uma isihlabathi simanzi kahle, simaka ngophawu izindawo lapho ukusika ngakunye kuzoya khona. Sizisakaze kulo lonke ibhodlela ukuze zingasondeli kakhulu futhi ngayinye ibe nendawo yayo. Manje, usebenzisa isikere esibukhali noma umsiki, yenza izingcezu eziphambeneyo kuphawu ngalunye. Ukusikwa okuphambene kuphelele ngoba akuvumeli isihlabathi siphume, kuhambisana kahle nobukhulu besiqu futhi kugcina konke kuzinzile. Uma ukusika kuncane, njenge-rosemary, senza isiphambano esincane. Uma ijiyile, njengomuthi kalamula noma womnqumo, senza isiphambano esikhulu kancane, kodwa ngaso sonke isikhathi silingana. Futhi uma ngesizathu esithile ukusika kukhulu kakhulu, ungafaka ucezu oluncane lukakotini ngaphakathi kwesiphambano. Lokho kuvimbela ukuthi isihlabathi siphume futhi ungakwazi ukuqhubeka ngaphandle kwenkinga. Uma sesiqedile ukwenza iziphambano, sifaka izithombo. Sizifaka ngokucophelela kuze kube zicwila cishe amasentimitha 3 kuya kwama-4 ngaphakathi esihlabathini. Leyo njingalo ifanele ukuze zihlale ziqinile futhi zikwazi ukukhulisa izimpande ngaphandle kwezinkinga. Manje sizolungisa umuthi wokuvikela wemvelo olula kakhulu. Faka ingcosana yesinamoni egayiwe elitre elilodwa lamanzi, uvuselele kahle, uyihlunge ngendwangu encane noma isihlungi sekhofi, bese uyidlulisela ebhodleleni lokufafaza. Njalo ezinsukwini ezi-3 noma ezi-4 sifafaza izingcezu ngaphandle ukuze zivikeleke ezifweni zesikhunta namagciwane. Bese simboza lonke ibhodlela ngesikhwama esibonakalayo noma esimhlophe. Lokhu kudala umphumela ophansi we-greenhouse ogcina umswakama uphezulu. Uma singakwenzi lokhu, izingcezu zizophela amanzi futhi zingabi nezimpande. Manje sibeka i-propagator endaweni enokukhanya okuhle, kodwa engenalanga eliqondile futhi okubaluleke kakhulu, endaweni lapho kungekho moya khona. Umoya uhambisa isikhwama, uqhomise izingcezu futhi ungazivimbeli ukuthi zingagxili. Njalo ezinsukwini ezi-3 noma ezi-4 sivula isikhwama, sivuselele umoya, bese sisebenzisa ukwelashwa kokuvimbela uma kudingeka. Futhi uma noma nini isihlabathi somile, okuyinto engavamile, simane singeze amanzi amaningi alungisiwe kuze kube yilapho ibhodlela lithola umswakama walo wemvelo. Futhi uma ufuna ukukwenza ngesikhathi esingcono kakhulu, ngokwesigaba senyanga, nansi inkomba efanele. Uma sisebenza ngezicucu, sinezingxenye ezimbili ezibalulekile, ingxenye esemoyeni, okungukuthi, isiqu, kanye nengxenye engaphansi komhlaba, okuyizimpande. Inyanga ekhula ngokushesha ithanda ingxenye esemoyeni, iziqu, amaqabunga, kanye nokunyakaza kwejusi phezulu. Kodwa njengoba esikufunayo lapha ukuthi wonke amandla agxile engxenyeni engezansi, ekumisweni kwezimpande, isikhathi esingcono kakhulu sokusika izithombo yinyanga ephelayo. Ngesikhathi inyanga iphela, amanzi avame ukwehla, agxile kakhulu esisekelweni, okwenza kube lula kakhulu ukukhula kwezimpande ezintsha zokusika, okwenza kube lula futhi kuqine. Futhi manje, enye yezingxenye ezijabulisa kakhulu zenqubo ifika. Ngemva kwamasonto ayisithupha uzobona ukuthi izingcezu ziqinile, azinyakazi, nokuthi ungabona ngisho nezimpande ezimhlophe zinamathele epulasitikini lebhodlela. Lokho kusho ukuthi bagxile kahle. Ukuze sizikhiphe, ngeke sidonse izingcezu. Sizokwenza ngendlela ephephile ngangokunokwenzeka. Sizokwenza ukusika okuyisiyingi phezulu kwebhodlela ukuze silivule, bese senza ukusika okuningana okuqondile okuzungeze umzimba webhodlela. Ngale ndlela, singavula ipulasitiki ngezigaba, sigweme ngazo zonke izindleko ukubangela umonakalo ezinqunyiwe. Futhi isinyathelo sokugcina kungaba ukuhlanza isihlabathi ezicutshini zethu. Ekugcineni besizoba nezihlahla zikalamula eziyisishiyagalolunye, imithi yomnqumo eyisishiyagalolunye kanye nezihlahla zerosemary eziyisishiyagalolunye, zonke zigxile ngokuphelele. Uma le ndlela ikumangazile noma ikukhuthaze, yisekele ngo-like bese ubhalisela, ngoba amasu amadala, angavamile, futhi asebenza kahle kakhulu cishe akekho owaziyo ngawo ayeza maduze. Futhi ngitshele kumazwana ukuthi yisiphi isitshalo ofuna sisisakaze kuvidiyo elandelayo. Umbono wakho ungaba ngolandelayo ozovela lapha. Ngizokubona.